yebo bakithi kusho uphindi phi ethi yebo bakithi sawubona mlaleli umsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart is Tata Intambo good Daviola the weekend boyfriend for everybody listening around the world. Thank you Daviola, great job. Kimi namonga ngidlalela uCeline Dion Daviola zobulaphe yonke into, so yeah, thank you for doing that. Sawubona babukhoza niyaphila namhlanje mfethu. Sibingelele mfundisi, sibabingelele nabalaleli, siyaphila kakhulu inkosi nathi, siyabonga kakhulu ngomusa wayo. Siyibonga kakhulu ngomusa wayo nabalaleli bonke abalelele noma ikuphi la bekhona baseyimotini, bakhona abasemakhaya nabasemsebenzini nabastreama live la kwivuma 103 the adult radio for the young at heart nalaba balapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu nala basazoshayela futhi khona la ku-086 1010300 086 1010 300 na-073 709 1991 bethumela ama-voice notes nama-text messages wabo. Muthumele voice note mlaleli ayingabi inde kakhulu, just a minute or so, otherwise maseyinde kakhulu asikwazi ukuthi silalele yonke into ofisa ukuyisho lapha ku-073 709 1991 noma ku-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Sisaqhuba lona uhlelo lwethu sibheka khona inkolo ezahlukahlukene, and I'm not going to do a disclaimer namuhla because I made a very lengthy disclaimer kulesonto elidlule. Ngiyazi ke emkhathini kunezinto esingayiphendulanga last week ngenxa yesikhathi, kunabalaleli abashayile bakhuluma izinto esingazanga ukuthi sikwazi ukuthi siresponde kizona ngenxa yesikhathi. Bengafisa ukuthi namuhla ngaphambi kokuba sibheke inkolo yamaSulumane okuyinkolo nayo enezinto eziningi ngazi noma sokwazi ukuyiqeda zonke namhlanje noma sazoyiqhubeka kulesonto ezayo, kodwa siyobona ngosimakade ukuthi yena uthini. Ngiyabamema kakhulu nababalandeli balenkolo benze njengabalandeli benkolo yamaNazaretha last week. If kukhona ongahambisani nako noma kukhona okungelona iqiniso noma kukhona ufuna ukubeka into perspective, this is the time for you to do that. Remember, we say know what you believe, know why you believe what you believe, and be prepared to die for what you believe. Mkhathini ngaphambi kokuba sikwenze konke lokho njengenjwayelo siyayicela uSimakade ukuthi abe nathi ukuze mesikhuluma lezi ndaba sikhulume ngokucophelela with all the care, without compromising the truth, and yet with all humility at the same time. Mkhathini ngicela uSimongela. Siyabonga baba ngokusambulela iqiniso ngawe ukuze sizokwazi sizokholwa uwena, sikuthande sikulalele sihambe indleleni zakho. Siyabonga ukuthi uthumela indodana yakho okukuphela kwayo uJesu Kristu ezelwe intombi Maria ezalwa kaIsrayeli ukuze akwambule wena ngokuphelele. Siyakubonga ukusibhalela izwi lakho ngamadoda amaningi owasebenzisa ukuze izinto sifundise zona sizoba nazo emapagini in black and white, singadukiswa abantu. Siyakubonga kakhulu ngomusa wakho, kodwa kakhulukazi Nkosi ngokuzivula amehlo sinikeze inhliziyo ezikholwayo ezibambelela eqinisweni ukuze nathi sisindiswe, singabhujiswa nabantu abagolozela iqiniso lezwi lakho. Baba size ke sizama ukuvula abantu amehlo ngokuveza inkohliso ezahlukahlukene ezithe chithisaka ezweni eyinenhloso yokubaphuphethekisa ukuze bangeze evangelini. Size ukuthi sikwenze lokho ngobuqotho nangesibindi and with clarity kuzwakale kahle sikushoyo. Siyakhuleka futhi Nkosi ukuthi ubasiza abalalele baconvinceke amaqiniso ezwi lakho ukuze bezokholwa uKristu Jesu, babalekele konke okunye ukweduka nabo bahlengeke basindiswe olakeni oluzayo. Siyacela ukuthi usinikeze ukuhlakanipha, usinikeze ukwazi ukukhuluma kahle nokuphimisela kahle ngendlela ezokwakha ezoba usizo. Sikunikeza udumo egameni likaJesu, amen.
Siyabonga kakhulu Mkhathini, siyabonga egameni kaJesu kiko konke lokhu osukhulekele. Mlaleli, siyakwamukela wena osanda uvula umsakazo wakho. Mina nguDidi ngokaNkosi and I'm your host. Kuyoze kulamulelona ihora lesikhombisa, kungahambi ngedwa, ngihamba naye ubaba umfundisi uPhungamani wakakhoza njengenjwayelo ngihlale naye ngaso sonke isikhathi. Mkhathini siba nale inkonfa ama annual conferences minyaka yonke siqala lapha ngenkonfa yokuqala kuFebruary yabashadikazi bese lapha ngoJuly sibe yanalaba abangashadile nabangashadelwe ebese ngoNovember December siba nalenkonfa yethi ikhwezela asibanga nayo ke le esihlale siba nayo siyabalaleli are actually a bit angry and annoyed with us about that ukuthi asikaze azange sibe nayo futhi sangabazisa. They were looking forward in having that one. Kepha ke le eka July isendleleni yathina ama details wayo sekuconfirmekile usuku ngiyacabanga mangaphosisa umhla ka11 kuJuly umgqibelo umhla ka11 kuJuly. Awusinikeze imininingwane kuloko Mkhathini. Njengoba soshilo kubalekile u11 July kube kumgqibelo so abalaleli bafake kuma diary baplan ukuba nathi silapha eMontclair la sijwayele ukuba khona njalo makuba ile singles conference. Njengoba ushilo ke bonke abangaganile abangaganiwe bamenyiwe imayilana nabo inkonfa. Kodwa futhi sibagqugquzele nabo bonke abanenhliziyo yokulekelela labantu abakulesi sigaba ukuthi basijoyine sizobasiza ndawonye noma sofundisana ndawonye ukuthi basizwa kanjani labantu ngokwezwi likaNkulunkulu. So umgqibelo mhla ka11 ngokujwayelekile kule ikhathi ezizaziyo abo 9:30 to abo 3:30 ntambama with ilunch ezobe ikhona abantu bakwazi ukuhlala the whole day ukufundiswa ifellowship umculo konke kumnandi esikwenza masihlangene siyafisa kakhulu ukuba nabalaleli lapha eRecreational Hall eMontclair mhla ka11 July. 11 July i-theme yethu konje ithini la Mkhathini? Sikhuluma ngobungani kulonyaka friendship. Okuyinto ebalekile kubantu abangaganile ngoba phela mawungenaye the friend lomngani omganile onkosikazi noma omyeni udila kanjani nabo bonke abanye what about abobulili obungafana abangani how do we deal with that? Izwi laNkulunkulu lisifundisana ngazo zonke lezo zinto. I-loneliness is a real problem sometimes even abantu beshadile kakhulukazi abantu bengashadile. Ikakhulukazi la sigcizelela just the platonic relationship la Mkhathini. Asikhulumi ngobungane be relationship yabantu abathandanayo romantic friendship. Asikhulumi ngaloko, sikhuluma nje ngobungane nje regarding loneliness. I guess kunjalo Mkhathini. Impela kunjalo sikhuluma ngalokhu okungcolile kwasezweni okubuye kuthiwe kunama benefits athize abelong emshadweni kodwa angena la kodwa sizokwendlala uNkulunkulu wethu uhlakaniphile futhi usinakekela ngezidingo ezinhlobonhlobo. This is one area esingajwayele ukukhuluma ngayo kodwa ebalekile uNkulunkulu asinikeze yona ukuze impilo ibe mnandi, impilo iphileke whether umuntu ushadile noma akashadile. And Mkhathini siyafisa ukuthi abalaleli bazi ukuthi in that, as you said, ingabe umuntu ngokwezwi likaNkulunkulu uvumelekile ukuthi abe nomngani mawesilisa ube nomngani nje owesifazane, umngani nje wesifazane. Ngiyazi ukuthi kunama culture angakuvumi lokho. Izwi lona lithini ngalokho? Uma umuntu wesifazane uyakwazi nje kuba nomngani nje owesilisa kungekho anything, as you say, ama benefits ngenalutho nje, just a clean friendship nanoma ke sekumuntu obulili obufanayo uyakwazi nje ukuthi ube nomngani nje just as a friend. Siyafisa ukuthi kucace konke kona lokho Mkhathini sokhuluma ngakho. Yes impela emhwali kuyinto engesisisono ngokwakho alekho ivese sozozana kodwa kuningi ukuhlakanipha okubalekile ukuthi abantu bakucabange around lawo relationship kanjalo okudinga isikhathi uku-unpacka
nomuntu afike novo lwakhe sivula izwi likaNkulunkulu kuningi ukuhlakanipha uNkulunkulu asinikeze khona kodwa inhloso ukwakhana around this topic. Mkhathini angithathe lo umlaleli ungena manje I think into ehambisana cishe naloko esikhuluma ngako uthi good afternoon, I come before you with a very heavy heart and a deep concern as a believer. I acknowledge that I have made a mistake in my past. I had a child with a woman who shares the same surname as me, though we are not related by blood. Since then, I have truly repented and turned back to God. Now I find myself troubled and seeking guidance. If I choose to marry her, would I be going against God's will? Would this decision be considered sinful in His eyes? I am deeply worried about the standing before God and whether such a choice could affect my place in the book of life. I desire to live righteously and to honor God in all that I do, but I'm uncertain and afraid of making a decision that could separate me from His grace. I humbly seek clarity, wisdom, and truth on this matter. This is one thing nice about the sound doctrine hub. I mean, you can talk about any and everything. You can talk and ask any and everything ngempilo yakho in real life. Ukuthi uNkulunkulu uthini? Though mkhathini sikhuluma ngama religion namuhla, this message ingena njengoba sisemoyeni mina nawe. I think it is important ukuthi simphendule lo mlaleli, because if we don't, we'll then take all the time sikhuluma ngaloko esihlelile kanti lento iyamhlupha umlaleli. Angazi ukuthi impendulo yakhe izothini mkhathini, but mina bengingathanda ukuthi afunde kakhulu lapha ku Leviticus chapter 18. Leviticus chapter 18 uNkulunkulu uwabekile ama relationships ekumele sibe nawo nalawo kungamele sibe nawo. Verse 6 in particular very specific uthi nabo ubudlelwano okumele avoid nabantu abama close relatives. And I think it's important lento ukuthi si understand ukuthi uNkulunkulu mathi close relatives ushuthini. From verse 7 mkhathini uyawalista wonke lama relatives are close. And from what I am hearing lomlaleli akayisho obviously wesilisa, I suppose wesilisa, lo muntu akhuluma ngaye usibongo ufanana. Now the issue here it's culture and the scripture. Simphendula sithini mkhathini? Okubalekile mawuzo khetha umuntu ozoshada naye fake kube umuntu okholwayo. Mayingakholwa akufanele nishade noma ngabe kuthiwa seninengane. Kodwa maku umuntu okholwayo izwi laNkulunkulu alicabeneke nokushada umuntu wesibonge esifanayo nawe. Babejwayele ukuganwa o-cousin babo nje. Kodwa ke izwi likaNkulunkulu alifuni sixabane nemndeni yethu namasikompilo ethu isidingo singekho. So ke ngiyazi ukuthi isikompilo laKwaZulu liyakuhlaba impela ukuthatha umuntu womndeni noma isihlobo oyisibongo noma ngingazi kahle ukuthi ngokweyigodi nani kuhamba kufike pho kweyibongo. Kodwa ke advice yami ngaba ukuthi ngokwezwi laNkulunkulu no problem, but consider indaba yomndeni wakho ukuthi uzothina. Uxoxisane nomndeni wakho uzwe amasikompilo ajwayelekile, ugauge i-offense ukuganana kwenu okungase kube nayo emndenini ngoba kubalekile lokho. Uthi Paul Romans 12 hlathana ngokuthula nabantu bonke. Uma kudependa kunina akube nokuthula nje, kungabe nabantu abachukuluza uwena ngeenqumo zenzayo. So biblically no problem, except ukuthi uNkulunkulu cares ngokuthi umndeni wakho uthini nesikompilo langakini. Mayingekho inkinga lapho then ke ngaqhubeka. Ngiyafisa ukuyipusha further lemkhathini na noma kungeyona into engine authority yokukhuluma ngayo, because angiveli angaze ngiyipractice ekhaya, sikaze angaze ngiyibone. But kunalento esengiyibonile yenzeka kwezinye igodi. In fact, I'm lying, man. It once happened ekhaya with my late cousin sese primary school.
He was dating, well, this was a close cousin. Bengazi bahlangene esikoleni somewhere la bahlangene khona. But anyway, what I'm trying to say la ukuthi kwezinye ikhathi kuyathiwa hayi kuhlatshwa imbuzi ukwenzela lento le yesibongo ngoba akasondelene akusi close relatives icase efana naye le. So what if umndeni wakhe uthi look, there's no problem ngobe asibazi isibongo efanayo asihlobene, they are not very close relatives, but egameni lokuthi isibongo siyafana yena uthi uyakholwa lo mzalwane lo ofonile, mhlawumbe umndeni wakhe awukholwa, I don't know, I'm assuming. So let's assume umndeni wakhe awukholwa uthi no akunankinga njengoba ezwini akunankinga phambi kwaNkulunkulu, akunankinga and siya understand inkolo yakho, kodwa ngokwethu fanele sihlabe imbuzi nje ukushweleza whatever. What advice do we give him? Ungavumi ukushweleza kubantu asebeshonile. Emdila nalabo abaphilayo kuphela. Oseshonile akanasabelo ekutheni wena uganabani. Mawukuthi wayekholwa izono iqolelwe usezulwini, mawukuthi izono zayingaxolelwe usehayidesi akangena enhlobo ekutheni kwenzakalani kuwena, ayikho into embi angakwenza yona, ayikho into enhle engakwenzela yona, akakwazi ukuxhumana nawe even through isangoma. Ungayikhathazi ngabantu asebeshonile, ngakho ungavumi ukuthi uyishweleza kubona. No, xoxa nje nalabo abaphilayo manivumelana bese ke niyaqhubeka ngaleyo ndlela okusuke kwenziwa ngayo, kodwa ungabe usungena esilingweni sokuyozama ukuxhumana wethu ukuxolisa noma ukucela noma ukwenzana noma ukubonga kubantu asebeshonile. Ngiyavuma ukuthi leyo mpendulo it's exactly as it is ezwini emkhathini njengoba simnikezile. But na into ngifisa ukuyiveza nje, maybe it's the last thing kulento. Ezulwini ikhona izibongo, like isibongo, does it really matter? I mean, ezulwini khona la kuyothiwa la kungena abantu bakwaNkosi, la kungena abantu bakamkhathini, la kungena abantu bakasibanibani. Izibongo, do they matter yini ezwini lenkosi? Siyamazi uMateyu ukuthi bokabani isibongo sakhe, siyamazi uPawulo ukuthi isibongo sakhe bekabani, inkosi uDavide bekabani isibongo sakhe. The founder of isizwe sakwa-Israyeli uAbraham sizwa ngondodana wakhe uIsaka noJakobe, ibongo zabo obani? Does it really matter lento yesibongo ngokwezwi likaNkulunkulu? Of course not. It means nothing indaba yibongo. In fact, sonke sabe sibongo esisodwa mawuyistretcha ngoba phela sonke sizalwa uAdam noEva. So isibongo sikaAdam noEva sonke ifike ngabe sinaso kubethu sikhona, kodwa ayisho lutho kangako. Yebo uNkulunkulu wayinqaba kakhulu indaba ukuthi umuntu aganane nomuntu azalwa naye emndenini, whether ingane kamama noma ingane kababa, even if seku half brother or half sister. Kumbi lokho na medical nje kunama complications akhona, kodwa lento yokuthi isibongo siyafana kugananwa icultural kuphela. Kwezinye izizwe ayisiyinkinga nakancane. In fact labantu balenkolo esikhuluma bona namhlanje, I think kushado of first cousin nani into efana le, kodwa it's only cultural. Ngakho the only thing yokuyigada la mfowethu ukuthi ungawoni umndeni wakho isidingo singekho. So ixoxisana nabo nivumelane bese niyaqhubeka. Ukukhumbule kodwa ukuthi phela kuyaxoxiswa naye ukuthi bakushayela umthetho, especially mase kuze indabeni zokuganani la indoda efayiqale khona ibe indoda ime ngaphansi kaNkulunkulu, iphume ngaphansi kukamama nobaba. All right, Kathini asibuyele ke kwisihloko sethu senamuhla le ingene sisemoyeni, so we had to take it. Kule sente edlule Mkhathini ikhona insizwa yebandla lamaNazaretha ikhuluma izinto eziningi, samphendula kuloko esimphendula kona. Kukhona ngaphendulekanga kona, khona nalo okhulume rhetorically as part of a genre ekhota uKristu ethi kulo nkosikazi noma kulo wesifazane waseKhanani, you know, akakwazi uKristu ukuthatha isinkwa sezinja asinikeze isinkwa sabantwana baka-Israyeli
asinikeze izinja. Akufikanga la sidila nayo naleyo question to the fullest. We touched on other things kepha ngenxa yesikhathi. Ngiyafisa ke namuhla ukuthi sidlule lapho before singena kule nkonzo yethu yanamuhla yamaSulumane. Indaba sirekhodele lapha kuMatthew 15 uverse 21 kuya ku28. Umama womkhanana uzocela uJesu ukuthi aphilise indodakazi yakhe eyayihlaselwe yidemoni. uJesu ke impendulo yakhe yokuqala kuverse 24, angithunyelwanga kwabanye kodwa kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendla kwaIsrael. Na kubalekile ukunderstand nje ukuthi uJesu uthini la. Njengoba yena ekhona esemhlabeni, lo mama ecela isimangaliso ukuthi amenzele ukuthi uJesu wayethunyelwe endlini kaIsrael ukuzokwenza imangaliso nokuzoshumayela. Ngoba into ayizela uJesu ukuthi azoveza ubuNkulunkulu bakhe, aveze ukuthi uyena lo Kristo belindelwe bese eyafa avuke akhuphukele ezulwini. Then ke umsebenzi wokuya ezweni ngezizwe wawushela kubafundi bakhe. So that's all he's saying la. Njengoba ngila okwamanje angizile kuzona zonke izizwe yena himself physically, even though ivangeli belizoshunyelwa ezweni zonke. Wayezobeka isekelo zokuthi azofa aconvince laba ayibakhethile ukuthi ngempela uyindodana kaNkulunkulu ngokwenza imangaliso, and nangempela baba convince basibhalela nje basarekhodelwa amaBhayibheli sinawo kanje. His mission was not to all the nations yena himself. So kowesifazane emayincane verse 25 athi inkosi ngisize, bese uJesu ephendula verse 26 labantu bekhotha khona uthi akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse einjeni. AmaJuda kayingajwayele ukudedela izinja zingene endlini lezi zaseyikhulile ezayisakaza imigqomo lapha emgaqweni, kodwa ophapha abancane babe bangenisa. That's the word uJesu ayisebenzisayo la. So ke izinjane ezincane zaziba khona endlini. Uthi ke ngeke uthathe isinkwa sezingane usinikeze izinja, kukho appropriate ukwenza lokho. Ukhuluma ngalento ayizele, uzele uzoshumayeza amaJuda, enza imangaliso kumaJuda ukuze aveze ubuNkulunkulu bakhe, amaJuda ambulale avuke ethuneni akhuphukele ezulwini, bese thuma wona amaJuda ukushumayeza zonke izizwe. Akazuthatha ke leso sinkwa asise einjeni. He means ama-Gentiles. And by the way, akakhulumi specific ngabantu abamnyama. Ama-Canaanites njoba emevela la kwakungesiba abantu abamnyama, abantu abasemitic laba njengamaJuda babephila kuleya ndawo yase-Palestine. So ke embana le yanswebi yamaJuda, Arab, Palestinians, not ukuthi umuntu omnyama njengowase-Afrika. Kodwa ke that's besides the point. Nanoma ngabe kwabantu abamnyama uJesu wayengathunyelwe kubona. Kodwa ke notice la ukuthi lo wesifazane uphendula kanjani. Uyayincinga ukuthi inkosi kepha nezinja verse 27 ziyayidla imvuthulo ke wetafuleni labaninizi. uJesu amangale ngalokhu ukukholwa kwakhe athi awumame, kwakukhulu ukukholwa kwakho makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho, yaphiliswa ingane. Singakhohlwa lokho. And the point there ukuthi uNkulunkulu ekhuluma, ama-Gentiles yebabizwa ngezinja ngoba ayengcolile ekhonza izithixo, and uNkulunkulu ekhuluma akumelanga ube offended kumele wenze njengalo mama lo. Kunokuthi abe offended uyazehlisa uthi kulungile Nkosi, noma kuthiwa ngabe ke ngifana nawo umdlwane, dedela imvuthuluka ke ngoba izingane ngeyiphazamiseke ngokuthi usize nje umdlwane. uJesu wakuthanda lokho wase wamnikeza. So ke nathi bantu bakithi asinga-offendeki ekutheni kusetshenziswa igama elifana naleli. Kusiza ngani uku-offendwa umsindisi wakho, okuyena umuntu okufanele akuhlenga akusindise? Vele singcolile ngokwethu, uNkulunkulu engakasisizi. Vele sifanele ukubhujiswa, siwes kunezinja, at least izinja ayisukanga endaweni uNkulunkulu ayebeke kuyona, kodwa abantu basukile kakhulu, benza okuwes kunezilwane abantu, and bafanele ukulahlwa nokubhujiswa. Ngakho siyithobe samukele indlela uNkulunkulu akhuluma. Kodwa okugcina kokusho la Matthew 28, uJesu eseqedile umsebenzi ayizowenza yena, uthi kubafundi bakhe, hambani ke nenze izizwe zonke abafundi, ama-Canaanites, amaZulu, amaXhosa, abeSuthu, abase-Nigeria, abase-Ntshonalanga, abase-Mpumalanga, everyone usebiziwe ke manje ukuthi azoba umfundi. And by the way, kwakuyiyona plan leyo from the start. Wathi uNkulunkulu ngesikhathi uEva noAdam sebonile imbewu yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka, engakabi khona amaJuda, ekhuluma ngenzalo kaEva omama wethu sonke. uNkulunkulu ebiza uAbraham uthi ngenzalo yakho Abraham
izizwe zonke, hayi amaJuda kuphela, izizwe zonke ziyobusiswa, meaning it was always God's plan ukusindisa zonke izizwe ngoKristu. Mayefika yebo uzosebenza kwaIsrayeli, khona ezofa khona, avuke khona, bese ke ethuma amaJuda emazweni onke njengoba ivangeli lahamba lazafika nakithi. Sibiziwe emazulu azizeni enkosini yethu uKristu Jesu. In fact, we can confidently say ezwi likaNkulunkulu incwadini yezenzo sibona uPhilip omunye wabafundi bakaKristu ehambisa ivangeli eTopia noma eTopia. Ngaphandle kwaloko sibona yena uKristu uqobo lwakhe ekhetha umpostoli himself ozofocasa solely kizo zonke izizwe, akamthumi kumaJuda, umthumela kizo zonke izizwe. Lo mpostoli thina namuhla esiproduct yomsebenzi wakhe umpostoli uPaul. Ngiyazi ukuthi ezinye inkolo zifuna ukumuzwa umpostoli Paul, ziyamrejecta, kepha thina njengabantwana abasembusweni kaNkulunkulu ngoKristu siyakholelwa kakhulu ngokusho kwezwi likaNkulunkulu ukuthi siyi-product yalompostoli wezizwe. So nalezo zinja zibaliwe ukuthi zingene embusweni. Kristu yasho ukuthi unazo izimvu ezinye azikho kulesibaya, kepha nazo fanele zilandwe zize kileskiso sona lesibaya. Ngiyacabanga mkhathini ukuthi kubalekile ukuthi singaveli nje sithathe ivesi elilodwa silihlangazelele ebese sikuthatha as iqiniso lezwi. Lamavesi sesiwakhulume ngawo namuhla maningi kabi, wathola encwadini yezenzo, wathola kuMatthew, wathola in all the gospels. Kubalekile ukuthi lento umuntu ayikholelwayo ayibone ukuthi consistent yini nezwi as a whole. Impela kunjalo. Ngoba mawulifunda izwi likaNkulunkulu uyayithola incazelo esobala, mawungesiya umuntu nje ocinga lokho kuzozwana nawe bese uthi masukutholile bese ugiya ngakho ezifa uNkulunkulu akasichazelanga. Kodwa cha, iqiniso nje ukuthi uKristu umsindisi wazo zonke izizwe nazo zonke izinhlanga. Akekho omunye umprofeti nomunye umsindisi amazulu nabantu abamnyama bamnikeziwe. Lilodwa igama sonke simele ukusindiswa ngalo elinikeziwe kubantu, igama lika Jesu Kristu kuphela. Ngiyafisa mkhathini ukuthi sibiyele kule ndawo yamaSulumane, kodwa ngibona incingo ziningi nama voice notes ngiyafisa nakhona phela uhlelo lwabantu lolu. Nango omunye uthi amen bafundisi bami, ngicela ukubuza ngendaba yokuphatha amasundu before iphasika uma nisindisiwe. Like ngiyacabanga ukuthi is it right or is it wrong? In the first place, amasundu, do they have any meaning, or it's just a symbol? You know, there's no theological significance kulogo. Sithathe na umlaleli naye emoyeni, ngiyacabanga ngifuna ukubuza. Sabona sakwamukela emoyeni? Siyakwamukela sabona. Yebo. Njani? Yaphila Nkosi yami, sikhuluma nobani kuphi? Ya, ukhuluma noZibani la eNtangeni. Khuluma nobani? uZibani. Okay. Uthini uZibani? Ngifuna ukuqondiseleka la ekuthenini uNkulunkulu wadala uJesu tabe ngowezizwe zonke. Wamdala noma wamthuma asithathe ukuthi ezizweni zonke. Manje ngithola lapha encwadini yamakhosi esibili isahluko 1 verse 2. Uhahaziya uthumela igijimi ukuthi ze ikroni ziyobuza ukuthi njengoba begula ngizovuka yini. Ithi incwadi wayithunywe kuThixo wase-Ekroni. Manje uyadideka lapho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kube noThixo e-Ekroni kanti izizwe zonke zimisela inkosi Jesu. Alright. Ube ngamahubo 81 verse 9 ithi mangabibikho uThixo ongumfokazi ungakhothami kuThixo wezizwe. Baqhamukaphi labo Thixo? Alright. Jeremiah 5 uyiqale kuverse 15 uverse 20
kukho konke lokho kubalwa lapha kuverse 15 kuzofika ku-19 owathi uNkulunkulu uyobehlisela khona abantwana bakwa-Israyeli. Uverse 20 uthi-ke kothi lapho nimbuza uNkulunkulu ukuthi menzeleni lokhu ukuthi ngoba ningidelile nakhonza othixo bezizwe ezweni lenu, kanjalo niyokhonza othixo bezizwe ezweni ongefikiyo. All right, thank you. I think umbuzo kababa ukuthi babuyaphi labanye abonkulunkulu. If you remember last week Mkhathini kunalensizwa nayo eshayile yathi uNkulunkulu uyarecognize ukuthi kunabanye onkulunkulu, and then I asked him a question kabili eloke ibalekela leyo question ukuthi is he then saying and I think it's about polytheism, if you want to call it that way. Is he then saying esinye nesinye isizwe sinonkulunkulu wayo, and he did not want to answer that question? Asithathe na omunye umlaleli sakwamukela emoyeni sawubona. Amen baba. Nkosi yami. Yebo ngicela baba kuba u-anonymous. Yiba anonymous mfethu icala. Baba wami kunombuzo nje ebengicela ukubuza ukuthi njengoba sesithola umusa bobaba uma sifika enkonzweni kubo ukuthi kuthiwa ibhantshi nothayi kukwenza ukuthi udisqualify ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Usayibuza baba ukuthi uyiqiniso yini lokho? Uzolalela emoyeni? Yebo baba. Amen. Kulungile mfethu. Akulona iqiniso, akukho ezwini likaNkulunkulu ukuthi umuntu ukuze azokhonza uNkulunkulu fanele agqoke ibhantshi no tie. There's no requirement. uNkulunkulu la khuluma khona ngokugqoka, ukhuluma ngokugqoka kwemodesty ukuthi umuntu abe modest. That's the thing. But asithathe futhi lento mhlambe siphushe further and ukhoza zokuphendula. Siphushe further lento uma ngabe kwi-culture ethile kuyashuqulwa, asihloniphe leyo culture ukuthi abantu baleyo culture leyo bashuqulwa, but asingayenzi umthetho kaNkulunkulu. Sokhumbula ukuthi yonke into esikhuluma ngayo la uhlelweni lethu kufanele siyikhombe ezwini. Ngisho nala okuyi-culture yakhona ukuthi kugqokwa uthayi, kugqokwa isudu, i-culture yabo akuyona i-requirement kaNkulunkulu. Therefore ukuphoqa abantu ukuthi bagqoke ngandlela thizeni otherwise they are disqualified ukukhonza uNkulunkulu akukho ezwini lokho ku-wrong. Angiphushe futhi even further lento ifana nokuthi uhambe uye ku-Amazon jungle uyoshumayeza abantu obathole behamba ngqunu bese ubashumayeza uKristu, bamukele uKristu uthi njengoba senamukele uKristu manje sekufanele nigqoke. Usushintsha i-culture yalabo bantu labo ebenza kwangathi uma bengagqokile uNkulunkulu akabafuni noma uNkulunkulu bafuna begqokile. Imbi i-wrong ayikho ezwini, but i-culture yendawo asihloniphe, singafuni ukuyishintsha asihloniphe. Into oqala nje thina othayi ufike nabelungu namabhantshi afike nabelungu besiyigqokela amabheshu nje thina. So I can tell you straight now akuyona into ethanda uNkulunkulu ukuthi you are disqualified emsebenzini uNkulunkulu ngenxa yokuthi awugqokile uthayi. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Babumfundisi uNkosi, babumfundisi uKhoza nethimba lonke leSonto Doctrine Hub sibingelele kumhla ka3 May 2026 egameni leNkosi uJesu. Amen. Babumyeni. Yebo. Nongi kulesi sihloko nje kukhulunywa ngaso noma ngithi inkolo njengoba nehlukanisa inkolo ngokwahlukana kwaso. Kodwa mina nginalento enhlizweni yami yensindiso ukuthi kahlehle insindiso kusho ukuthini ukusindiswa. Kodwa ngithanda u1 Corinthians chapter 10 verse 32. Ningakhubekisi nabaJuda namaGreki nebandla likaNkulunkulu. Kukhona indawo lana sengikhohle ukuthi iyiphi incwadi kodwa uthi akusekho umJuda akusekho namGreki. Bese lithi laphana kuThito chapter 2 uverse number 11. Ngokuba umusa kaNkulunkulu okusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. In other words,
zonke izizwe njengamanje umusa kaNkulunkulu okusindisa ubonakalisiwe. Kungako baba mangasuka la eSouth Africa mhlambe mina ngeke elinyizwe awuthola ukuthi mhlambe njoba usho nje ujwayele ukuya namazwe afana noChina uthola ukuthi indaba yenkolo yobuKristu abayingeni kodwa uthola ukuthi ukhona laba babili abathathu othola ukuthi ngizohlala nabo behambisana nayo inkolo yobuKristu into eyodwa lapho ngoba umusa kaNkulunkulu ubonakisiwe kubantu bonke wokusindiswa naleyo nto nje baba ukuthi uma sesiKristu lo musa ngishathani ubumjuda ubumsuthu ubumzulu noma ngabe ubuyisiphi isizwe kodwa lo musa nje uwodwa usenza sibe into eyodwa sonke amen. Amen mfokamyeni siyabonga kakhulu iqiniso lelo mfokamyeni uma sibheka encwadini kaNkulunkulu ivesi esilazi lonke sonke from a Sunday school ngisho nalabo abangasonti imbala bayalazi uJohn 3:16 uJohn 3:16 ukhuluma ngothando likaNkulunkulu for wonke umuntu odale ngomfanekasi kaNkulunkulu so bese ithi yilo nalo okholwa uye akathi yilo nalo umjuda okholwa ngayo so there's ample passages uNkulunkulu akhuluma ngayo lebo ukhuluma ngayo that's Galatians 3 if I'm not mistaken or Galatians 6 something like that but sencwadini yaseGalatia mkhathini sithini kulabalaleli asebekhuluma into eyiningi ngakho. Ngicela ukuphendula laba aba insinuate ukuthi iBhayibheli liveza ukuthi kukhona abanye uNkulunkulu. Ngicathi ukuliphendukezela kakhulu izwi likaNkulunkulu kubeya kanjalo ngoba the unified message yeBhayibheli ukuthi uyedwa kuphela uNkulunkulu. Uma ulifunda iBhayibheli ngaphandle kokuzama ukuganga ngeke uphume nomqondo ukuthi baningi uNkulunkulu. Maningi kamavesi bengakisa kuwona. For example, Isaiah 44, Isaiah 45 uyedwa kuphela uNkulunkulu. Kodwa ngicela ukufunda u1 Corinthians 8. Uthi ku verse 4 maqondana nokudla okuhlatshelwe izithixo olokho kuthiwa uNkulunkulu. Siyazi ukuthi isithombe noma isithixo yinto engelutho emhlabeni. Nokuthi akakho omunye uNkulunkulu munye kuphela. Athi verse 5 ngokuba nakuba kukhona okuthiwa uNkulunkulu. Noma ngabe kusezulwini noma kusemhlabeni njengalokhu kukhona onkulunkulu abaningi namakhosi amaningi kodwa kuthina kukhona uNkulunkulu munye uyise okuvela kuye emkonke futhi esiphilela yena nenkosi yinye uJesu Kristu okungayi kukhona konke nathi sikhona ngaye. Asikwamukele emoyeni sawubona. Ayibonge inkosi yasezulwini. Awu baba Majola. Amen. Amen. Wazo kwamnandi uziphimbo lakho sekunesikhashana ngalizwe. Hayi kusuke ngilalele nje. Ngilalele ngithanda kakhulu ukulalela egomeni lika Jesu. Siyabonga baba Majola. Ya, kodwa ngithanda nje la nginomushano wodwa la indaba yoNkulunkulu. Ukuthi bakhona verse phela uNkulunkulu kodwa abantu bayiqambele bona uNkulunkulu. So bese bebizwa ngoNkulunkulu. Uma sibona abo Abednego noShadrach noMeshach wathi abakhothame kuNkulunkulu walesi sizwe. Benqaba ukukhothama. Emlilweni kasebonakala uNkulunkulu wangempela. Washintsha sonke isizwe kodwa akhonza uNkulunkulu walamadoda. Uyena uNkulunkulu ophilayo. Uma umprofeti kuthiwa ke kuhlola ukuthi imuphi uNkulunkulu wenu nowami okuyena yena wathi koqala nina nibize uNkulunkulu wenu bambize uNkulunkulu hayi kwaze kwaphakamilanga kwangenzeka lutho yena umprofeti kaNkulunkulu wasebiza uNkulunkulu lo yena yedwa wehlisa umlilo uyena yedwa akekho omunye yebo bakhona uNkulunkulu. Uma sibona abantwana bakaIsrayeli uMoses emthandazweni entabeni ukukhulunywa noAaron ukuthi hayi akukhunyula amacici kwakhiwe uNkulunkulu simkhonze uMoses simboni. Abantu bayayiqambela uNkulunkulu yebo bakhona. Kodwa thina sikhonza lo dala izulu nomhlaba lo ukuthi labo bakhona bayafa bayashabalala kodwa akashintsha akaguquki uyena namhlanje nezolo nasendulo kuseyuyena uyoba uyena futhi ngona phakathi bonke labakhona bayoshabalala egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova uNkulunkulu wethu. Siyabonga.
Siyabonga kakhulu baba Majola. Mkhathini ngiyazi ukuthi uquote uIsaiah 44 no Isaiah 45 nje awubafundanga because bufuna ukuthi siye lapha kwiCorinthians, but njengoba baba Majola ekhuluma ngiyafisa ukuthi sibuyele kubona Isaiah 44 no Isaiah 45 because lento kaNkulunkulu uCorinthians uyichaze kahle ubaba Majola unikeza nama illustrations esiwabonayo ezwini kaNkulunkulu ukuthi bakhona ngempela uNkulunkulu. Ngiyafisa futhi ukuthi lento Mkhathini isendlalelo noma uNkulunkulu uzosivumela sikhulume ngamaSulumane namuhla noma ngesonto elizayo. I am of the firm belief ukuthi uNkulunkulu wamaSulumane lo nkulunkulu esimbona kwiQuran omunye walabo nkulunkulu iBhayibheli elikhuluma ngabo, omunye walabo nkulunkulu baMajola akhuluma ngabo. Akuyena lo nkulunkulu lo esimbona incwadini ezu6 zencwadi kaNkulunkulu iBhayibheli lesilibonayo. It's important kimina ukuthi sigcizelele lento kaNkulunkulu ukuthi noma abanye abantu bangamveza njengalo nkulunkulu omunye uNkulunkulu. Yebo ngiyavuma ukuthi ngese-Arab uNkulunkulu Allah nelelo gama liyasetshenziswa even today, but this is a different Allah than the Allah of the Bible lo esimbona kwiQuran. Ngiyafisa ukuthi sikuveze lokho sifunde uIsaiah 44 noIsaiah 45 Mkhathini kepha ngaphambi kwesenze njalo simthathe lo umlaleli. Siyakwamukela emoyeni sawubona. Usenyamalela awuphinde wenze njalo lapha ku 0861010300 08611010 300 sithathe uvo lwakho njengoba sushilo Mkhathini. uIsaiah 44 uverse 6 usho kanje uSimakade inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe. uSimakade wamabandla uthi ngingowokuqala futhi ngowokugcina, ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Athi verse 7 ngubani onjengami na? Makakumemezele akubeke phambi kwami. Ngubani owabikezele emandulo ngezinto ezisazokwenzeka na? Mabasitshela okusazokwenza. Bese sithi verse 8 ningabe nalivalo ningesabi, angimemezelanga nikusukela emandulo nganazisa na. Nina ningofakazi bami, ukhona yini uNkulunkulu ngaphandle kwami na? Cha, alikho idwala angilazi. Ubaba Majola ngale illustration asinikeze yona ezwini, it's exactly like that. Usaphenya siya ku Isaiah 45 asithathe nangumlaleli. Siyakwamukela emoyeni sawubona. Yebo sabantu bafundisi bami njani? Siyaphila manje nina. Ngiyaphila, ngikhona la emzini yathi baba uMamngidi. Yebo mahlomoka. Yebo baba, nginento engayingicaceli kahle baba. Ngenkathi ngithola insindiso, ngayithola insindiso ebandleni elalingenzi lutho nje. Oluthe phecelezi ibandla lisindisiwe iAFM. Faith Mission baba, yebo. Ngazi ilaleli lingezi lutho elithe phecelezi ukuthi ikuphi lo kodwa aqhubeka ingxoxo yangolunye usuku. Yebo baba, kusheshisa isikhathi nje leli bandla enkulu njengamanje basengimuvile lapha yana. Baphatha amasundi makuzoba yiphasika and kuba nebhode elibekwa la elibaswayo, angazi ukuthi ilando wamlilo namatshe kuthiwa phendukani thathana amatshe ujikijele lapho ukuthi usulahle sona. Yonke lento iyangiconfuse, ngiyandastand. Ingakho ngithi mhlambe abafundi bami bazongitshela ukuthi kwenziwa yini amashundu ayi yamashundu ngiunderstand ngoba ngiyazi kulamabandla la emthetho. Amen. Siyabonga kakhulu Hlomoka, uzoyithola impendulo noma kanjani. Right nangu umunye sure asikwamukele emoyeni nawe sawubona. Sawubona? Sho uzolakhe wakwaneni sibonga. La esanedele bafundisi mina yazi bengicela nje nami ukeda la ukuthi yazi mina benginxusa nje ukuthi abazalwane kulabo okufika kubo ngelinye ilanga lokho ukukhuluma njengalokho bengabi nokudideka uJesu Kristu yedwa. Angibingelele bafundisi ngiseshowe la iyamhlupha lento yakhe kodwa ke ngiyacabanga ukuthi simzwile lokafuna ukusha. Amen babukhoza lwaze lamnandi uhlelo uMpume kaNgcobo eHammerstelle. Siyabonga Mpume nangu uMakhumalo lapha eSmero. Sawubona mashobana. Amen mfundisi, sanibona kuleli viki, siyabonga
befundisi ngihleli nani ngilalela indaba yezinkolo ezihlukahlukene. Siyabonga nje kakhulu, siyafunda kakhulu, sithola nebisingakwazi lokhu kuchaza kakhulu sinjengabalaleli. Ngiyabonga uMakhumane Maritzburg esimeni. Siyabonga Mashobana. Asikwamukele nawe moyeni sawubona. Sanibona ngizenkosi ngikhuluma Mkhwanazi Hammerstein. Baba Mkhwanazi. Ngiyasithanda lesi stage ngoba sine silithola iqiniso lalikhona. Uyabona ngoba incwadi enivulayo kuba sehlulekile basingalalelanga incwadi solatha ngayincwadi. Uwesodwa 20 uthi ungabi nabo abanye onkulunkulu ngaphandle kwami. So manje lento ichaza ukuthi munye uNkulunkulu. Mawufunda amahubo 1:26 wahlangana umoya engcwele uNkulunkulu yise noNkulunkulu Ndodana kwakhanda umuntu. Akekho umunye ngale kwalokho. Uma sifoster uNkulunkulu sastabanye uNkulunkulu chaza ukuthi asiyilapho khona labo uNkulunkulu bangempela uJesu. Akathi size uNkulunkulu ngoba beko uNkulunkulu lapho kulo ndawo into ekuyona nasibonisa. Ubusisiwe lalelayo ngoba ngale uthula kusekho ukukhulunywa sekuthi umuntu alahle kuphela. Siyabonga Mkhwanazi. Sibusise ingceku nime njalo siyajabula ngani ngoba ngikhuluma into esencwadini. Incwadi ibhalwe khona ukuthi senze lokho kushiwo incwadi. Amen. Amen. Siyabonga baba Mkhwanazi. Nangu uMabhungane kaKhuzayo uthi ayibonga abafundisi bese uPamela kaKhaza athi greeting my pastors connecting from St. Augustine Hospital. Uzanele kama uMamkhazi uNkulunkulu abe nawe uMamkhazi admitiwe lapha eSt. Augustine. Siyabonga kakhulu ukuthi na noma useyinhlungwini uyakwazi ukuthi ulalele lo hlelo. Inkosi kubusise iphinde kuphilise futhi. Amen bafundisi ngihleli nginilalele kakhulu lento enikhulumayo ngeinkolo ehlukahlukene ayive ibalekile. Siyabonga sifunde okukhulu ngese-PMB kusho uzanele uMazeli. Sawubona sakwamukele emoyeni. Sanibonani bafundisi njani? Siphilile Nkosi yami. Sikhuluma nobani kuphi? Ngizocela nje ukurimeyina ngiku-Anonymous. Siyakuthokozela nako lokho Anonymous. Hey baba ngiyajabula man lokhu khona angisho ukuthi ngayingena kodwa ihlelo leli ngangena nje phakathi kodwa since ngaqala ukulalela akuvumi ngiliyeke nginothukwayo nje enginawo ngiyabhala phansi ngiyafunda ngiyadla ngiyakhula ngifundisiwe nethi indawo nje ngikuyo manje akuvumi ukuthi ngisho igama ngisejele baba. Manje ngijabula kakhulu bafundisi bami qhubeka kanjalo uNkulunkulu anisebenzise ngiyabonga. This is the one of the best calls engasho ukuthi lawa manje are not best but iyawuthobisa umoya wami ukuthi uNkulunkulu uthinta abantu zonke indawo nanoma ke kuphule kumthetho la uphuleke khona kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi izwi lakhe lifinyelela noma ikuphi. Sibusiso cele okungeyona into esikhuthazayo ke phela ukuphula umthetho kodwa ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu uma efisa ukukhuluma nabantu abakhulisa ubathinta noma ngabe kuphi. Sibusiso kacele kwamakhoda acela ukuthi siyabonga bacwatshwa benkosi nime njalo nezimfundiso zenu ezinamandla. Khayelehle kamthimkhulu uthi amen bafundisi bami sesikhona nomndeni under AFCI kwamakhoda sibusiso kacele lo uthi nginilalela njalo hlezi ngibusiseka nangu umama uSispel uMampel naye uthi good evening Bab Didi Bab Khoza that heavenly appointment has indeed come where we are to hear unadulterated word of God. We are listening with you Andile Ngobile streaming in from Cape Town. Be safe as you go home. Mkathini kuloko sokuphawulekile mfethu obani ofunda ukhulume nabo noma uresponde kuloko sekukhulumekile. Ngiyafuna ukufunda uIsaiah 45 qala nje ubushilo umfundisi uIsaiah 45 uverse 5. Mina ngingusimakade akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami.
ngiyakubhengcisa noma ungazange ungazi ukuze abantu bazi ukusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwalo ukuthi akekho omunye ngaphandle kwami, mina nginguSimakade, akekho omunye. Cabanga ukuthi mhlambe singayivala la sisetlisha indaba ukuthi ngokweBhayibheli munye uNkulunkulu. uNkulunkulu uyise, indodana, umoya ongcwele, okuNkulunkulu oyedwa. Yebo ke abantu njengoba besho bamajola bayazakhela babo uNkulunkulu. iBhayibheli yakhuluma bayathatha ukhuni balibaze balibhingcise ngegolide bese bayalimisa laphayana balisekele bakhothame kulona bathi uNkulunkulu walo, noma bazakhele emqondweni ngeimagination noma bakhomba indoda bathi nansi indoda uNkulunkulu wethu, kodwa ngokweqiniso uyedwa uNkulunkulu owadala amazulu nomhlaba, wadala zonke izizwe ngagazi linye lamuntu munye uAdam, sonke sivela kuNkulunkulu oyedwa. Ingakho eyedwa ke nomsindisi nomlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu umuntu uKristu Jesu. Na asiphinde sicacise kahle lento mkhathini. Kunabantu abakholela kwabanye oNkulunkulu njengoba izwi selibachazile nawe ngendlela obachaza ngayo. Labo bantu labo babona noma babathatha njengoNkulunkulu wabo. Abanye bayabaphika labo bantu labo njengoNkulunkulu, bafune bathi munye kuphela uNkulunkulu ulo weBhayibheli. Na into ekhona la mkhathini, akwazi ukuthi singakhonza uNkulunkulu oyedwa okuNkulunkulu odale yonke into ebese akhuluma into ehlukile kumaKatholika, akhulume into ephikisayo kumaNazaretha, aphikulume into ephikisayo kumaSulumane, akwazi kuba uNkulunkulu onolwimi olungaqondile. Akakwazi ukufundisa for an example kibo bonke abantu athi ayikho indlela eza kuyena ngaphandle kukaKristu, ebese athi kwabanye abantu ayikho indlela eza kuyena ngaphandle kumprofeti uMuhammad noma umprofeti uShembe noma umprofeti uLhanyane noma umprofeti uMudise noma umprofeti uNkosi noma umprofeti uKhoza. Akakwazi ukuthi kube uNkulunkulu oyedwa okhuluma izinto ezahlukahlukene ngale nto leyo. Akwazi omunye uNkulunkulu athi gcinani ingane zenu ngoba mina senganikela ngengane yami, ebese athi kwabanye abantu thathani ingane zenu zabafana ziyolwa impi engcwele because balwela mina. Kithina abuye athi vengeance is mine. Akakwazi uNkulunkulu athi isitha sakho esiphikisana nenkolo yakho sibulale, sihlasele, usibhubhise, ebese athi kwabanye abantu isitha sakho siphukudla, sikhulekele, mesinqanyiwe sipha amanzi, athi khulekela izizwe eziniphethe kambi ebugqileni ngoba impumelelo yalezo zizwe impumelelo yena. Akwazi kuba uNkulunkulu ombaqambili. Ngiyazi ukuthi asinaso isikhathi namuhla ukuthi sibheke lento yalenkolo besithi siyokhuluma ngayo, but ngingakusho ngesibindi ngalama verse uNkulunkulu adirect ukuthi show ibe ngawo namuhla ukuthi asikwazi ukukhonza uNkulunkulu oyedwa osinikeza conflicting stories, conflicting instructions. Akwazi kusho ukuthi uNkulunkulu wakho wena omkholwayo nomkhonzayo, ungathi ebantwini lo uNkulunkulu uNkulunkulu odale konke. Akuyena uNkulunkulu odale konke, because ngeke adala aphinde futhi abhidlize yena bese kwabanye athi yakhani, bese athi kwabanye bhidlizani lento laba bayakhayo. Akuyena uNkulunkulu onjalo mkhathini elakho nje mkhathini kuloko. Iqiniso lelo enkahle kahle akusiyo uNkulunkulu osuke esho njalo, kodwa ke uyasitshela uNkulunkulu ukuthi ukhona uSathane oletha amanga, uyasebenza nangabantu ukuthi bawakhuluma amanga. Uthi kuMatthew 24 uverse 4, qaphelani ningadukiswa umuntu. Athi kuverse 11, kuyakuvela abaprofeti mbumbulu abaningi badukise izindimbane zabantu.
iyenzeka leyo nto njengoba sizwe nasohlelweni manje sibona emphakathini baningi abaprofeti baningi abedukisi. Qaphelani ke lingadukiswa ngokuthi nibambelele eqinisweni eliuKristu Jesu. Khathini isixhosa njengoba ngihlale ngisho sithi luchaba lexesha. Besithanda ukuthi sikhulume ngenkolo yamaSulumane namuhla akavumanga uSimakade wasenza ngalento enze ngayo noma ngendlela enze ngayo kubalaleli bethu. Balaleli, I want you to know ukuthi we take you very seriously. Size thina siprepare okunye nina uNkulunkulu ubeke okuthile kunini. Lolu hlelo olwenu akulona olukakhoza nokamkhathini, siyamlalela umoya. Uma umoya ethi akwenzeke ngenye indlela noma ngabe besihlele kangakanani somlalela. Siyambonga nje nani uNkulunkulu ukuthi nimdedela khulume nani ngendlela enkhulume ngayo nohlelo lithathe igxathu elithathile. Mina nokhoza sithi khumu asibonane ngesonto elizayo, asinishiye inota sinishiyana nawo amazwi. Funda belu ukuyifundela izwi likaNkulunkulu kuyiBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona istudent sikakhoza sikaNkosi noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni ke boy students kaMoya Ngcwele. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.